Today we are out here in Bergville, Emnyendeni Primary School, where we have partnered with Hollywood Foundation in partnership with Inkabi Zezwe, giving back to kids who come to the school. We're giving back school shoes, we're giving stationery. Sibonga kakhulu ngabasenzele khona, ikakhulukazi kulabantwana esihlala nabo la esikoleni, abantwana bethu ababuya emphakathini ongathathi intweni, umphakathi ongasebenzi. Sibonga kakhulu ngabasenzele khona, kubaluleke kakhulu, abantwana bazosizakala kakhulu. Loku kuthi wona ifike la ne-Hollywood bet ifike la izosixhasa la. Siyabonga kakhulu kubo ngoba thina nomkhaya angesikwazi ukwenza lokho kuphela ngamandla ethu ngoba nathi siyazama. Ekhaya wena onyeza ngalo khona balfisayo.